Ngizothanda ukuthi-ke nginibingelele ngiphinde ke futhi nginamukele khona la kuZimi Live sengiphinde ngabuya ke futhi nezama-telenovela hlala nami nje ngikuzele nazo. So namhlanje ke mbukeli ngiphethe ke indaba ezithinta iHouse of Zwide, indaba ke nje ezibhlungu ongeke uzuyithokozele if umlandeli wayo iHouse of Zwide. So before ngiyelapha kwindaba ke ethinta umsizi nawo kaMathiza ayo iHouse of Zwide kunezindaba ke lambukeli engake ngakhuluma ke ngazo before ukuthi ke iHouse of Zwide iyaphela bayikhansela izophela ngazo ke lapha i26 zika June kuyona ke lenyanga esibheke kuyona. Indaba ke ezibhlungu lezi if uyithanda yona ke House of Zwide bayigoqa ke impela ngayo ke inyanga ezayo. So ngidlule ngilapha kwindaba ke ethinta umsizi kuzoshuba ke kuyona ke House of Zwide ziningi izinto ke izokwenzakala kuzophuma ke imfihlo and futhi kuzophuma ke nemphefumulo. So nazi ke mbukeli izinto ke ezibalulekile lapha kuMathiza ezithinta yena kumsizi kuyona ke iHouse of Zwide. So baveza ukuthi ke umsizi uzoharisha ke uSpicho ukuthi ke ubulala uIsaac. Bathi ke uSpicho uzozama ukuthi ke ubulala uIsaac kodwa ke uzohluleka. And babeke sibeveza ukuthi ke umsizi uzobeke sebulala yena kuSpicho. And okunye ke bakuvezile baveza ukuthi ke uIsaac beno-honor bazoconfronta ke uFaith mayelana nengozi kaNkosi. And bathi ke uIsaac uzosebenzisa ke uFaith ukuthi ke ethole iqiniso mayelana ngengozi yakhe kuNkosi. uFaith uzohlangana ke nomsizi and ke umsizi uzokhuluma ke izinto ke eziningi uzokhipha ke imfihlo kuyena kuFaith and ngaleso sikhathi ke uFaith uzobeke emrecorda and uNkosi uzogcina ke litholile ke iqiniso ngokufa kwakhe ke uShokhi. Bathi kuNkosi uzogcina ke hlangene ke naye kumsizi and ke kuzoshuba and la khona kuNkosi azobulala khona yena kumsizi. So injalo ke mbukeli iyona ke le indaba ke ethinta ke iHouse of Zwide indaba yakhe ke lapha umsizi. Yizo ke lezi ke mbukela ade ngiphathele zona ezibhlungu ke ezithinta yona ke iHouse of Zwide ake ngithi ke nje danke ngiyazi bongela.